inqaba ngifikile Goli wemnganami ngayibona inqaba ngifikile Goli lapha intombi zimbeqolo mnganami hayi lapha siyabuya zimbeqolo mnganami kwantongazi yaduba uyazi kumanje umoya Siyabingelela namhlanje kuhlelo lika Dr Dube la ufica khona abalaphi bendabuko besichazela ukuthi kulinga benza kanjani. Namhlanje sihamba nomkhulu Dr Dube ingqungqulu yodwa nje namhlanje sihamba la siyambona. Sawubona umkhulu Dube sinjani siyabingelela baba? Yebo siyabona nonke balaleli. Wena njani baba? Hayi siyaphila. Hayi sikhona nathi baba. Sithi asizwe umkhulu uDube namhlanje ukuthi usiphatheleni namhlanje yini azositshengisa wona njengababukeli emakhaya. Hayi namhlanje iphethe ke into engizoyibona ngamehlo. Yebo mkhulu. Somani engikhuluma ngayo ukuthi lezo ngiyibona. Yebo. Kodwa ngiphethe isikhonkwane. Isikhonkwane esibamba umthakathi amenze endleleni. Yebo. Isikhonkwane ke engisiphethe uzimbela egcekeni indawo ezo7 emakhoneni indawo ezo7 uzimbele ekhona. Yebo mkhulu. Lesikhonkwane ke futhi ke ngiyakwazi ukuthi ngithumelele nangabe kumaphi nongabe uzoswazi nongabe ukuyiphi indawo losuke ukhona ngiyakwazi ukuthi ngithumelele ukwazi ukusithola noma kumaphi umhlaba ukwazi ukusithola. Yebo mkhulu. Isikhonkwane ke sinamandla kakhulu ngoba akufunakala ukuthi uthakathele umuntu usho ungambambanga. Funa ukukhuluma ngokuthi uthakathele umuntu umbambele nse. Ngokukhuluma ngokuthi umthakathele umuntu kanqamanga kubi lokho. Yebo. Lokho ke umbamba umbone. Ngqi ubeza abantu. Ngicela ke futhi ukuthi uma usumbonile ungifonele. Yebo. Ngisheshe ngifike eduzane ngikwazi ukuthi simshuthe. Lo mthakathi lo ngoba phela abonga abantu umthakathi uma ukuthi wenze into engasile bonke bamazi ukuthi umuntu oyenze into engasile. Ya ukhona ke umuntu engimshuthela ukwazi ukumbona osebanjiwe ngalesikhonkwane. Axolisa umthakathi kakunene. Axolisa utanglo uhamba ngiduna kakunene. Axolisa umthakathi kakunene ngekuphindze ngithi ngiloloya kakunene. Ngaxolisa kakhulu. Wathetha uphinde uthakathe empilweni yakho. Angiyoke ngiphinde ngithakathe. Uthakathelana. Into ayinhlanga thakathe. Ngiyabonga. Awona ngiyabonga. Yebo. Ngoba sithanda ukuhlabahlaba ngoba hayi siyinkomo. Yebo. Ngoba wona hayi siyigalante, siyinkomo. Yebo mkhulu. Siyinkomo ungayikhokha nje imali owafu wenkomo uma ukuthi kuthi ke musu uyibonile lento yenzeke kuwena bese uyikhokha yonke imali yami. Yebo mkhulu. Inkomo kana yazi ukuthi imali enike kuma nje. Yebo mkhulu. Inkomo iyabiza kufanele ukuthi ukhiphe uwafu bese ngiyakufokela lesikhonkwane ukuthi musu uyibonile lento bese uyangikhokhela. Kodwa ke ngifuna umuntu okhuluma iqiniso ukuthi umthakathi uyangena egcekeni la kwakhe. Yebo mkhulu. Yebo. Uma amanga nje awazi ukuthi into lo. Yebo mkhulu. Ukwazi ukumbamba. Yebo mkhulu. Yebo Umuntu ozongena ephethe into engasile egcikeni la kwakho. Hayi yena lo mbamba. Yebo. Obhaqoza ogcileka phansi ozombamba. Ya, ufuna ukumbamba ke ubambeka kanjena umthakathi. Yebo. Mase ngiyaphinda ngithi hayi okuzayo. Yebo mkhulu. Noma ngikhulume lokho manje ngiphethe umuthi okulapha uhlanya. Yebo mkhulu induku yokulapha uhlanya. Yokulapha uhlanya umuntu ohlanyayo nje nimlethela ikhona. Yebo mkhulu. Lapha uhlanya ihlanya lashwa la kaDube. Yebo mkhulu. Yebo. Uthungisa lo muntu ambathi ingubo. Mboza kushune. Awu 7 minutes uphume semnandi. Yebo. Uphume semnandi sekhuluma kahle yonke lenkulumo kalesibhele sidukile ibuye inkulumo ayimise kahle ngendlela yakhona. Abuya umuntu mkhulu. mkhulu. Umuntu angabe aphinde akhuluma into engomsangano la. Yebo. Hayi usemdeni. Hayi usemdeni ngani 7 minutes. Usephethe right umuntu. Siyaqala siyabuya ingqondo mkhulu. Yaqala ingqondo yabuya right umuntu. Yebo mkhulu.
yebo. Mkhulu ngicela ukubuza ngesikhonkwane mkhulu lesi siqale ngaso sachaza ngaso. Mkhulu isikhonkwane okusho ukuthi umthakathi munenkinga nje umuntu ethi unenkinga yomthakathi akalali ebusuku uziziqi zomuntu ohamba la egcikeni lakhe. Mengakuthinta nje mkhulu athi mkhulu ngicela ungiphe leyo mpahla wamnika uzombamba lo mthatha uzombona ngamehlo kahle kahle ukuthi ubani lo ohamba ebusuku melele. Yona lokho kufunekayo umuntu othi ukhona umuntu ohamba egcikeni lami ngiyazizwa iziqi zomuntu ohamba egcikeni. Yebo. Wona ke lo ofunekayo ke lo. Yebo uzombona mfuthu ngabe ngisizile uze usheshe nawe uyibonele nabaye baphinde bambone umuntu ogangayo emagcikeni. Yebo mkhulu. Ya ngajabula kakhulu umuntu nje ukhona umuntu oshaya iziqi la uyangena. Yebo. Aphuthumela kuqala mkhulu. Aphuthumela kuqala. Lo senento ayazi ukuthi uyayisola le gcikeni lakhe. Yebo. Ufuna yena impela ngajabula kakhulu ngihlangana nento njengaleyo. Yebo. Lezobanjwa. Isikhonkwane lesimkhulu. Yini uthakatha emzini yabantu. Yebo. Ningamkhulumisi futhi. Yebo. Ya, ningamkhulumisi futhi. Nimye khona zaba ngoba meke namkhulumisa nini lapho uzobe siyaqaqeka. Oh mkhulu. Okusho ukuthi meke wakhulumisana naye uyaqaqa uyaphunyuka kancane ikhonkwane mazimbambile. Mina begcila le ekhaya meke nje nomkhulumisi yaqala uyadlula ukuthi siyabalela. Kanti mshiye ebhuquza. Ya. Nani ngifanele mase ngase kanjalo. Ngifanele ukuthi akunangu nami ngifike umshuthi ngokwami. Yiloko ke akukho futhi okunye. Ya. Yebo mkhulu. Ya. Hayi okusho ukuthi umkhulume bembambile ukuthi mhlawumbe umuntu umnikezile lempande esikhuluma ngayo namhlanje kuhlelo leka DR DUBE TV yokubamba umthakathi ngqi ame angayindawo. Umfice mase bembambile mkhulu bangambulali bangamshaya bangamenzi lutho bathinte wena mkhulu. Ushithe mina. Yebo. Bathinte mina. Yebo. Mkhulu ngiphinde ngibuze-ke mkhulu futhi nalo omunye umuntu othe okulapha umuntu onenkinga mhlambe ekhanda. Kuye kudingeke isikhathi mhlambe mkhulu ukuthi kube umuntu osebenenkinga yekhanda isikhathi esingakanani mhlambe ukuze akwazi ukuthi asinde noma akukhethile. Ya, laba kodwa phela sebegula iminyaka eminingi. Hayi bona angikaze ngibalaphe ngijwayele ukulapha labantu baseleminyaka emibili emithathu. Yebo mkhulu. Ya, laba leminyaka eminingi angikaze ngihlangane nayo ukuthi phela abantu abaningi baye baze badilibale umuntu osegula bakwasho ngeke asalaphela. Sekuphelile. Naye ngiyamdinga naye ngiyamfuna. Yebo mkhulu. Ukuthi angaze ngimthole. Sihluleke ezizamile umngcono. Yebo mkhulu. Yebo mkhulu ngoba phela angithi mkhulu umuntu kuye kuyena ngedlozi lakhe phela. Yebo mkhulu. Yebo. Hayi babukeli besihlahla sethi ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe kuhlelo luka DR DUBE TV. Lokhu kuyasebenzela kakhulu. Umkhulu ke uyatholakala yonke indawo and uyaposa impahla yakwazi ukuthi itholakale yonke indawo. Mkhulu awuphinde futhi ushaye kokugcina ngeke nje mkhulu ezothi hluze ekhanda kancane nje mkhulu uphinde uzivalelise kokugcina namhlanje sizoba bafushane kusho ukuthi ngoba isikhathi kodwa sisakhonyana sona mkhulu sisakhonyana mungashaya nje ngenduku eyodwa nje eyokugcina ngoba nayo yokulapha umuntu onenkinga nekhanda siyayithanda nomkhulu abantu nje bazoyithanda kakhulu bazoyijabulela awusiphenye futhi yokugcina mkhulu. Yebo ikhona indula engiphethe futhi yokubuyisa impahla. Yebo mkhulu. Yebo ukubuyisa impahla la eNtshonthweni. Yebo khona futhi bayindlu engidume ngayo la ngoba mina ngakhela emgababa. Yebo mkhulu. Duzane neThiko ngingakhohlwa ukusemgababa la ngakhe khona duzane neThiko. Eduzane neThiko mkhulu. Yebo indlu engidume ngayo nje lana nje endaweni ngakithi nje yona ndawo yami indlu yomntwana. Yebo mkhulu. Yebo kwazi ukubuyisa impahla ke hayi ngiyakwazi ukubuyisa impahla. Impahla entshontshiwe mkhulu. Impahla entshontshiwe nje ngiyibuyisa ngeke ngisho ukuthi ngithaka kanjani kodwa hayi ngiyakwazi ukubuyisa. Ibuyize ekhaya impahla mkhulu. Ekhaya kuya ngokuthi lo muntu angayidayisi ngoba mhlawumbe esayidayisile ihamba kakhulu ashona mhlawumbe ashona le mampondweni. Ayi kukhululekene ukubuyisela kodwa uma esekhona hayi kuyayibuyisa. Yebo mkhulu. Uthi ngokumbili uma engakwazanga ukubuyisa hayi nayo kuyena siyamkhalela phela usefuna ukuthi sokufuna ukuthi ibuye. Uma kuthi akakwazi ukubuyisa amkhalela ngoba uzoba nenkinga yena ngaleside lakhe. Yebo mkhulu. Ukuhlanya mhlawumbe ngafana nokufa hayi asazi. Yebo mkhulu. Nakhona izulu lesothini.
Kodwa ke phela umuntu owenza icala mkhulu uyena impela othwala zonke izono uyena oluqala icala. Mongambizanga le gama. Yebo mkhulu. Ngicabanga ukuthi akuyonto enkinga futhi yena eqale wena. Yebo. Wakuthathela into. Hayi akuyonto enkinga. Manje mkhulu ake ngibuze futhi la mkhulu na impande le yade sikhuluma ngayo eqaleni yokubamba umthakathi kuyenzeka ukuthi abanye abantu bayisebenzise mkhulu ngendlela mhlambe ehlukile ingakwazi ukuthi ngisize mina mawukuthi mhlambe anginayo inkinga yomthakathi mhlambe mkhulu mhlambe kunento eyenzakalayo nje kwami ngivele ngibona isithunzi nje mkhulu mhlambe ngibone umuntu thizeni nje isithunzi somuntu edlulela nje egcikeni noma ngithi ngihleli nje mkhulu mhlambe kuvele kube nento umoya enga-understand mhlambe yipoki le ndlini yami ingayisebenzisa le nduku yokubamba umthakathi nalonto ngiyibambe mkhulu into ekanjani ingenzeka yini ngeke kubambeke umoya yebo mkhulu ngeke kubambeke umoya umuntu ebambeka umthakathi osuke ephethe umuthi yebo ngoba nayo futhi isele ngeke ukwazi ukulibamba yebo into eyenzekayo ukuthi nje ubamba lo ophethe into engasile esandleni sakhe mhlawumbe uyathela uyahlakaza uyathela nangoko obambekayo yebo hayi yona-ke lokwenzekayo ngoba manje mkhulu kuye kwenzeke kube ukuthi la ekhaya mhlambe kunabantu sibaningi mhlambe kuyaphithizela mkhulu mhlambe ngathi mhlambe kunomsebenzi mhlambe kunomcimbi mkhulu kuyaphithizela kwenzeka afike nomthakathi la sengicela ukubuza ke impawu ukuthi ngingambona kanjani mkhulu phakathi kwabo bonke ukuthi hayi uyena lo ongathi uphethe into engasile legcekeni ngeke kalunge yebo ngeke kalunge mayiphethe engasile uzobhajwa uzobhuquza phansi yebo impawu kwangena uphelile yebo mkhulu uphelile yebo okusho ukuthi ngingambona ngokuthi aloku ebhuqungana phansi ekhala mhlawumbe mkhulu ngoba mase ngisho nomqondo wakhe uyadideka kodwa ngizobona nakulo munye ukuthi bese zimbambele izinto akwazi nokukhuluma umuntu akwazi ukukhuluma ngathi uyahlala yebo mkhulu uzosipha ividiyo thizeni ngizobona ukuthi kwenzeka kanje yebo mkhulu yebo ngazi bemkhulumisa ngoba phela basuke bebaningi egcekeni kodwa usobe sedidekile ngesenkingeni nje esebanjile bese uhlanga sebhukuza sesibhubhula yebo futhi akwazi ukuhlala ngoba phela lo muntu lokumbambe njalo yebo mkhulu uthatha wamise hambe siwamise kodwa bese hlelekile yebo mkhulu futhi osho futhi ukuthi uphetheni sho ukuthi uphetheni uyikhulumela yena mkhulu wesho ukuthi uphetheni nani inkinga la uyayimpompela umbhemu yebo ilapho hayi sibonge kakhulu mkhulu ulwazi lakho baningi mkhulu abasincisha lona siyabonga kakhulu mkhulu ubatshene phela abalandeli bakho ukuthi abalake baphinde basubscribe la uhlelo lakho ngoba kuyasiza lokho mkhulu basho labasubscribe basho bakhuluma ukuthi yini abayizwa bacabangani ngawo mkhulu basho ukuthi bacabangani yebo mkhulu uma ingenzeki le nto njengoba ngisho bathi ngeke izenzeke yebo kodwa manje angeke izenzeke njengoba ngisho le nto yebo phela kodwa athi ngekeze ngani yebo ophikayo ophika ongakholwa yebo mkhulu uthatha ngobani mina ngeke izenzeke lento ikhona le ekhaya yebo siyowenza yebo mkhulu sidlule noma simaphoyiseni sithi nangu uthi ngeke izenzeke into ethile yebo mhlambe kade yenzeke sifuna ukwenzela yena mkhulu sesifuna ukwenzela yena ke yebo hayi ulandlule emaphoyiseni sesiyoyenza lento sikhuluma sibhale phansi ihambe kahle ngomthetho abameli bethu yebo mkhulu sengizombiza imali ethi xaxa engasafani yabanye yebo mkhulu sekuyele le igaranti le mkhulu mshanga igaranti manje mkhulu usuke sibona sesibhale abameli bethu lo uthi yebo uthi kanje sesiyagaranta ke lapho kodwa mkhulu ngiyayithanda nami mkhulu indaba oyindlela okhuluma ngayo egaranti ngoba mkhulu phela kunabantu mkhulu abake bafuna izinto ezithe phecelezi mkhulu kodwa manje bafuna ukuthi umuntu agarante mkhulu kodwa ke kulungile mkhulu sokuyasixoxe ngelilanga ngazo kodwa awungitshele nje mkhulu kancane khona into nayo mhlambe elethi imali elethi isenti ngokusheshsha ephuthumisayo kodwa ethe uqina mkhulu hayi sibunge hayi mhlambe into njengomuthi wenhlanhla hayi umuntu okuphalaza ukugeza abantu abadala into nje ethe ukuthi uqina nje mkhulu ethe kancane eceleni isandla sokuqina kancane ikhona into nawo lapho oyiphethe mkhulu yokuletha imali yebo mkhulu zikhona izinto ngisazoyifaka
Yebo mkhulu. Phela ngiphelile ngiyaqhubeka ngiyaphezulu ngiyahamba. Yebo mkhulu, yebo mkhulu. Khona ukhamba lomcebo la engizolufaka ngikhulume ngalo. Yebo. Khona ukuvusa isilwane esithanda imali. Yebo Ulandela imali osinike ucareer bag esambelanda imali. Nomsayitona nomaphi sizoyizama ukuthi sikunike imali. Yeah. Kwayisikhona. Kodwa umuntu ofuna ukukhuluma ngalelo hlelo. Yebo. Uma sengiqala ukukhuluma uzolikhokhela lelo hlelo. Yebo. Akuzoba uhlelo lwamahhala lolo. Yebo. Mokho into ofuna ukuyibuza. Yebo. Uzokhokha iranda ufake ebank bese yaqala uyabuza ngalezi inhlelo lezi. Yebo. Leyo kunyathi ngokushutha emavidiyweni bokwamahhala. Yebo mkhulu. No manje uzokhuluma ngemali umuntu. Yebo mkhulu. Ngifuna ngidavuza kwalento zithanda phela ukukhokhisa umuntu methi uno 2000 ungezani ngo 2000 ngoba phela ukuthi kusafuneka mhlawumbe kuthengwe inyoka la. Yebo mkhulu. Engizoyivusa. Yebo mkhulu. Yebo. Yebo. Omkhulu inyoka uyayithenga. Yebo. Ubuye ngigaya imali la. Manje melo 3000 kusho umuntu usho uthini? Yebo, uphinde ugayele imali la mkhulu. Imali esiyo. Okusho ukuthi ungenayo imali encane ephaketheni eyisenti ngiyuzukwazi ukuthi ukhiphe nemali yokugaya umuthi yona mkhulu. Hayi cha. Okay. Imali eningi la khona phela izobe iphalaza le mali njengalelo ngibona imali ilokhu iphalaza. Mhlawumbe inyoka lengi. Okay, mkhulu. Iphalaza. Ngijabo. Okay mkhulu. Okay. Imali encane wena la. Khuluma zemali la. Umuntu ungenamali akahlehla ngalo ke ngithethe uzongithinta. Hayi indaba yenansense. Kodwa kulungile bezofaka u300 rand. Akubuzeke mkhulu akhuluma into ayikhulumayo. Akhulumeke into ayikhulumayo ngizosho ukuthi akethi ngiyifaka imali kodwa ngifuna ukuyibuza. Bathi ngixoxe kodwa ngokuzayo ngizokuchazela ngconywana ofuna ukubuza siyabuza. Kodwa ofuna ukubuza ufuna namali kulungile. Angabuza kodwa ufaka u300 rand. Angimphenduli lolu hlelo. Yebo. Ngifake le mali eqala ukhuluma naye. Ngoba into edinga imali nayo ukuthi ilethe imali. Ukuze uthole imali kufanele ukukhokhe phela ukuze uthole imali. Yebo mkhulu. Uceba kanjani ungenayo imali? Ufuna ukukhipha imali bese nawe uyaqhubeka. Yebo. Hayi usazozikhiphela ke mkhulu le video angithi ngoba singakokhulumi ngayo singakunabi. Ngokulandela ngiyangena kuyona. Yebo mkhulu. Ngiyifakanga. Hayi siyathokoza babukeli besihlahla ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe babukeli emakhaya umkhulu uDr Dube ke lona uyena umkhulu wethu uyena yedwa akekho umunye uyena yedwa osiphilisayo ni like niphinde ni subscribe ningakhohlwa ukuthi futhi umkhulu uyatholakala kuyona yonke kuona wonke ama social media akho no Facebook no WhatsApp uno Instagram uyatholakala umkhulu uyatholakala na ku YouTube ungafike nje umsearch uDr Dube TV azophinda iqhamukele ukuthi ama-video akhe namanye amasha namanye futhi eningawazi akhona ku YouTube alokho kodwa ni like niphinde ni subscribe babukele emakhaya sizombona futhi ngesikhathi esizayo mkhulu sesiyaphuma ke manje abantu bathi bafuna baseDubai babheke mina baphetha ngisho ama-present omunye uthufuna nomthimba angathi kuzola phela ngiyathelana nomunye abantu bazosolala phezulu indingane bafethu